Doja looking amazing. Good to see you, Doja. Back to my channel. If you're new, please don't forget to like, share and to subscribe to my YouTube channel. Angijaji umuntu-ke nganizakwethu futhi-ke angisho ukuthi ngithini kodwa-ke uBig Zulu wayeshilo lento ukuthi-ke lo mntwana cha noma ngizothi usisi wethu la eSouth Africa sisonke udinga usiko lwangempela ngoba nimbone nje nalaphaya kule video esiyifakile ngasekuqaleni-ke uyigqokele nje phela uplastic loya nangapha nawo futhi omunye uplastic kwakuyiwo uplastic kuze kukhomento kanje ugqoke wona uplastic bafethu angazi kwezinye iy'ndawo ufaka amashidi nangu la kwi-red carpet ufaka ithawula angazi noma kuseyindlela yokugqoka le noma isitayela esisha noma yini but bafethu nina ningasho ukuthi ngicabanga kanjani mayelana nesitayela salo sisi-ke esisha indlela mhlampe noma kuhambiselana nalezi zinto abay'joyinayo. Comment on the comment section down below and don't forget to like my videos, subscribe, danko.